Bingelele Ningizimu Afrika, ngibingelele ngiyathemba siyaphila kuphi la kufinyelela khona le video, la kufinyelela khona lo myalezo, obingelela ukunsindiso uThalento kaMthimCool enkandla la ngingumzinzo okuzimilela khona. Ngiyathemba nisaphila and kusahamba kahle konke kuyisikhathi sika December, kuyisikhathi sokujabulisa, kuyisikhathi sobumnandi, kuyisona isikhathi esibhizi okunazo zonke ikhathi kusukela unyaka uqalile kuze kuzofika nje usuku lanamuhla. Njengoba nje namhlanje ke sithi ke usuku luka Christmas, njengoba namhlanje ke usuku lahlangene khona simndeni nkalo zonke kumnandi kudelile kunjeyana sihlangene emakhaya ebengifisa ukuthi ngikushare kanye naNingizimu Afrika. Ngiyazi sizamile konke, sikwenzile konke ukwenza izimo ukuthi zishintshe, ukwenza ikusasa ukuthi liqhakaze, ukwenza ukuthi ikusasa lingafani nezolo. Sikwenzile konke, kwabanye kwenzekile kwenzeka, kwabanye kwenzekile kwangenzeka. Ngithi ke kwena ke okungazange kuze kwenzeke, ungayibukeli phansi, ungazizwa uinferior, ungazizwa uintimidated by impumelelo abanye abantu, ngoba nawe siyeze sakhe isikhathi, ngoba futhi empilweni akuvelwa kanye kungama Dlebe embongolo. Elokugcina ke Ningizimu Afrika sengazi ukuthi besingaqaphela ukuthi senzani nobani and sikhulumani ngathi nabantu, ngoba akuzona zonke izinto ezishiwo ngabantu ngathi ezisilimazile, kodwa izinto ezishiwo yithina sitshela abantu basebeyisebenzisa against thina ukulwa nathi. So siqaphele kakhulu Ningizimu Afrika ukuthi sixoxani ngathi, singakhali la kusasa ukukhala kwethu kuzosetshenziswa khona inyembe zethu ukulwa nathi.